Ngiyambingelela ngegama likaShembe, amen. Ngibongela uRobsilo eMozambique uMzomuhle Tempele, amen. Kodwa ngokusebenza ngisemandleni, ngisuke izolo ngagibela eThekwini, fika eThekwini ngagibela ibhasi yazongishiya la. Wayesengilandela udadewethu ngoba le ndawo bengayazi. Wayelokhu ekhalile ukuthi cha bhuti ngizobona la eTempela khona. Lo kuyindoda ngisho ukugcina ekhaya. Into esifazana ukubiza ngobhuti, amen. Usisi akumelami ngisho umelami. Ngizocela ukuvula le nkonzo ngesikhathi sika-61. Mangingozeli Nkosi yami, amen. Ezweni lakithi ngihlupheke ngoba zonke ihlabelela nje ufuna kuyintolike. Lana ngenze ngitoli ngoba kuthethelwa ngesizulu. Ekhaya ngale kuyathethelwa bangazi ukuchaza ukuthini. Ufuna uyobachazela ukuze benze njani bazi ukuthi akuthethelelwa kuyathandazwa.
la ivesi lesithathu usho yena ubabamkhulu ukuthi isikhathi sami sesifikile sengiyalishiya lusapho salanini kanjalo sengiyakubamba njengoba sishile nje ushiye emthethweni wakhe owaqala ngawo amen wathi ubabamkhulu eqala lokuNazaretha azange ancenge wathi kuleli bandla leli utshwala uphuzwa awuqonde kuleli bandla awubheke ugwayi kuleli bandla amazwi aqala ngawo isikhathi sesababamkhulu lesi yona ihlabelela nje ngihamisha nje umthetho wala ekhaya uyavala amehlo uzothiwa ame kuma wavula amehlo isho njalo ingakenzulu ukuthi yithina boshembe kuphela isibeleko ukuthi sonke ufuna senze njani funa sivale umlomo sivale amehlo ngani sihlabelela laba esihamba nabo abangasakwazi ukuvula umlomo asebagijwe yinhlabathi uma ni-amisha nivula amehlo nivulelana amehlo ithe ubabamkhulu lo uNazaretha ngisayekuqala imithetho yakhe wayengancika so nenhlelo siyasho ukuthi ufuna uqala uthenga isibindi ngoba wena sibindi angeke ufike la kuye wakho kunencwadi la ngithi uLevi 19:30 Levi 19:30 ukuze sazi ukuthi njengoba silapha nje sendaweni enjani ufuna senze njani ufuna sihloniphe ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo amen akusho mina kusho incwadi unothi lo muntu usuka le kude ezothetha cha angithethi ngikhuluma into eyalotshwa layishiwo ushembe amen uyitholile lo ncwadi gcinani amasabatha ami ihloniphe indawo yami eyingcwele nginguJehova ningabheki izalusi ningafuni izinyanga ize ningcoliswe yizo nginguJehova amen baba ake wale base uba umshumayeli ethi sundwe kwaze wakathathwa ngenti silindele ukuthi silinde ngoba ngelinye ilanga uzoxoxa ebese umshumayeli hayi ngicela loyo oqoqayo aphathe inkonzo uyiphatha kanjani inkonzo uhlelo hizo zonke lezi zinto ngiyabonga la ekhaya umshumayeli ngiyabonga baba uhlabelele kahle inkosi inkosisi ilento efuna ushembe ngikhulele ngangezulu mina yamfundisa yonke into yala emhlabeni ukuthi ufana ukuze ukhule ube mdala ufuna ukukhuluma iqiniso ngaloku uyale ungafuni ukuthandwa abantu ukaba mama ubaba ongizalayo wazalwa 1918 akasekho uhambe ngo-2011 kuthe ngo-1938 wafika umshumayeli uTimothy kwaphela umlando waseMozambique abantu abaningi uyabalahlekela ngoba abafikayo ibona manje abasola phambili ngisho umtshela ukuthi hayi bo lendlela le iyehlathini bethi hayi ngobona khona bethi khona kodwa siyongena esikhotheni lo nyazi lwezulu lithi buzane kwaba phambili ayitho njalo umefika uTimothy ezweni lakithi uthi hey ngithole uNkulunkulu eSouth Africa uthi baba unjani uthi hayi kusetshenzwa ngeSabatha ngalezo khathi ngale inkonzo enkulu kwakwa American Board inkonzo zazingakandi kakhulu usethi baba hayi ngifuna ukuyibona le nkosi kwakuyisathela ngalamalanga ukhuluma ngoshembe womoya ubaba omkhulu wathi ezweni lakithi siphila ngoshembe womoya igama lithi shembe asidlali ngalo silisaba njengenyoka yabona uma ngathi iqitha inyoka njengamanje la ngingahlakazeka nonke ngoba shembe uhlala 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 uhlala
kodwa igama likaShembe anilesabi nidlala ngalo ngisho lipathane nje umuntu mhlawumbe ongamboni ufika kuthini uthi hawu weShembe efika uShembe ufuna ukubona ukuthi hawu lo muntu ongibizayo usenkingeni yini thothi niyadlala mhlazana usenkingeni ngempela uzombiza uShembe angeza uzothina ukuthi cha uyadlala lo asingadlali igama likaShembe wasethi hayi ngizangala mase ngibuya ngodlula ngomthatha umusuke ekhaya uze eMaputo is 300 km umusuke eMaputo uzokunjeni cishe kula ko2 namanikinikana mabesuka ezwe lakithi ekhaya bazodlula bethatha usithole eMaputo behamba obamkhulu ufika kulo muzi lo bazofika belale khona obaba sebekhathele babehamba ngenyawo phela imoto ngalezo kanti zazingakalungile zayisencane behamba ukuthi manje isikhathi sebekhathele manje bese bengena kulo muzi bikhuleka obamkhulu sefikile kulo muzi hey bhekani kuzokuningi kunengane zami lazofika la zofika icele umlala la bakuza lapha uthi labo sizobona kanjani na uthi ubamkhulu hayi nobona wabafuna kwezinto bothandaza na phela befike bekhuleke kulo muzi bengene babaphekela amanzi begeza benze zonke izinto la base babenikeza ukudla bese bethi hayi asithandazeni kodwa babebona ukuthi nawo yibo labantu beshuyo lo muntu oyisimboni ebusuku bayencane ukuthi hayi kodwa simbonile kodwa manje ngendlela sekwenzeka ngayo sebethi hayi yazi silenkinga la bathi yini ke ukuthi umshumeli yini ke ukuthi hayi ufika umunye ubaba la ufake ingubo emnyama inensephe emhlophe la esifuba kanti vele uTimothy unani nofoto leli kababa mkhulu bathi hayi usebakhombisa le foto uthi hayi impela yokuyela ufikile ate uShembe ningathi ukhona la kanti uShembe useMalawi kanti uShembe useZimbabwe kanti uShembe useMozambique ake ngibuze ngithi ake ngibuze kunina bala South Africa uShembe ngokuthi uqhamuke uthiwa uShembe useMozambique beni ngaya eMozambique nini babili nje kuphela kunencwadi la abasekoreni bokuqala 9:20 sikushunyayezwayo Juda ngaba njengomJuda ukuba ngizuze abaJuda kwaba phansi komthetho ngaba njengophansi komthetho noma mina ngingephansi komthetho. Ngiyabonga baba, ngiyabonga. La eSouth Africa wafika wazenza umZulu ukuze azuze amaZulu. Kulela zwe lakithi ngale wafika wabangaphansi komthetho ngoba kulela zwe lela awukho umthetho kulela zwe ukuze azuze thina njengoba sikhona amen. Ngiyabuza ngithi mina ngiyabuza ngithi uShembe kuba kuthiwa useMozambique bengingaya na? Amen.
njengoba ngincenga ngiyabonga umkhokheli mejabula kanjena hayi phela ngizalwa umkhokheli mina ubaba uhambe ubhangeni so-ke kuyiphatha kahle lento efuna ushembe kuthiwa hamba endleleni la uyise nomama ahambe khona mabefika ngakulanda khulu ngoba isikhathi sisoba sincane sizokhuluma ngenyanga ezulu khulume ngoThiko khulume ngonyasi wonke amakhosi awu-3 ngathi wonke amakhosi awu-4 lawa awu-2 lawa abonobaba lawa awu-3 lawa ngihleli nabo kakhulu amba uma befika obunjeni ubaba bese vuvukela inyawo phela ukuhamba cisha 500 km ngenyawo akinokudlala usebathatha-ke bagibeze elolini uthi hhayi sesohlala ephakameni bafika ephakameni bagibeza etafuleni kuleyini emhlophe kuyamemeza-ke ilangelamalanti niyabona lava kuthiwa amen ngaleso sikhathi phela eMozambique kwakubizwa kuthiwa isePutukezi kwakuphetha uMputukezi kuthiwa labantu basuke ePutukezi abezanga kumuntu beze ebushembe wasemthatha ubaba wamsa kuphi wamsethembalimbi kwesikaputhethe wayelusa khona ilanga lamalala laselitshela umshumeli Timoti angifuni osebenza emayini yona nami njengoba nginengane isencane nje unyazi lithi angeke ukusebenza kungashintsha ukusa ngoba ingane vele ifuna into ezimnandi wasehamba kuTimoti wayosebenza wafika wacindezela into washona wase kuthola akuthathe usithole ukwenza liyoshumela ezweni lakithi ngani uTimoti akasekho kodwa manje abantu abaningi lo mlando abawazi njengoba nifika nje nifika neke abantu abangapheli kwenu anibuzi umthetho wahamba kanjani la ekhaya yokugcina incwadi bese ngikhuluma ngalamakhosi amathathu amazwi ahlakaniphileyo 29 evesini nginje ingaweba umuntu oluleka kaningi ezintamo yakhe ibe likhuni wofohlozwa masinyane ungabikho ukusinda ekwandeni kwabalungileyo abantu bayajabula kodwa kubusa ababi abantu bayakhala ngiyabonga baba ngiyabonga njengoba siba ngaka nje umoya omubi uyathanda ukungena phakathi kwethu ebese uthi hey ngiyabona umbaweli usekhuluma into engekho ke manje sengiyalandela ke nani
So funa sihlale njalo sicela uNkulunkulu akasiphe umoya okwenzenjalo ukuzwana. Amen. Asiphe umoya okuthandana ukuze unyazi masefika lijabule. Lapho ngiyajabula ngoba ngifika ngibona hayi nibambele. Ngoba mina ngiyahamba amathempeli, mina akulo ngiyale angijikele emva kwendlu. Into mingalungile ayilungile. So njengoba ngibonga nje ngibonga vele into ebongekayo. Amen. Mangifika eplane ngo-85 ngisasenyanga izulu. Isizulu ngangakasazi. Mangifika lapha sihamba noma Mkhwanazi owayegane uShiftembe kwaMabuza. Masifika lapha enkosini ngakhulunywa lo ngubani wagcina umthetho wasempande. Uthi baba nangu umfana usalofika emva kwakho. Uthi uze kuwe. Uthi ithina ngezulu ngubani? Lo mfana uzulu sinkomo lo mfana. Yabona uShembe mekhuluma into siyakwazi ukuphikisa. Yini ukujwayela? Uthi ungubani cha baba lo mfana ngeke kwazi ukulusa inkomo uphele edorobheni. Akangazi ukuthi ngigulele kuphi. Mina ngigulele emakhaya. Igeje ngiyalishaya yonke into ngiyayazi yasekhaya. Edorobheni angazi ukugulele edorobheni. Manje ngifuna ukuphendula ngithi hayi baba angikhulela edorobheni yabona ulimi ungalazi. Ngeke isizulu sikwazi ukuyiphendula. Kodwa ngilokhu uzolusa izimbuzi. Kanti yabona umuntu olusa imbuzi nomuntu olusa inkomo, umuntu ohlala umuntu olusa izimbuzi. Ngoba imbuzi ziyahlupha. Yabona imbuzi kange ukuyikhipha la ivele ikhungise nje la ehlathini. Akothi acha kuyagula lokushiya. Ngizathi ukuthi sithe iyaphuma ibuyele emuva yodwa emasimini abantu bekushaya. Usibisi lo kwakulesuzu yandaba esiyakhele iplane lapha ngiyazi usuke nokuhlala khona kubekele khona ngapha amafensi kulomhoshana lapha kwakunenjini lapha usibisi wayenyathela iklashi kwisifulakahla sesuzu umenyathela iklashi faku-1 mina siyaphi siyodumisa igenerator lapha ukuze amanzi ayehlele ngezansi. Kodwa ngokujwayela uphi njengamanje? Uphi njengamanje ngokujwayela? Leka asinajwayeli. Uma sikenza umsebenzi kaNkulunkulu asuphathe ngendlela afuna ngayo Shembe. Hayi efunwa abantu ukhuluma into ethandwa yibona. Ayifleki loo nto Shembe ufuna into efuna uyena ukuze mhlazana ufike usuku lokugcina ungabikho la oyithola wawuncenga abantu ngazowuncengani abantu. Ngithe kwabamkhulu eqala lo mNazaretha akazange ancenge. Uthe la ekhaya utshwala abuphufu awuqonywa akubhenywa. Yabona izinto vele izo zonke izinto ebulalizwe uqonywa ukubhema utshwala yiyo yonke into ebulalizwe. Kodwa kwabamkhulu zayiqala lo mNazaretha wathi le nto ayenziwa la ekhaya. Siyenzela nje le ncwadi esiqane ngayo siyofunani kubathandazi. Ngoba usenkingeni kunencwadi la ngangiyifunda ethi uma usenkingeni biza amalungu ebandla ezokuthandazisa akudobe ngamafutha uphile. Amen. Lezi intaputapu lezoyifuna kubathandazi naseyinyangeni ugeze nini nje ukulanga phakathi? Unazo lezo ntaputapu ufika la ekhaya usufike yalala manje. Phela usinda lezi zinto phela phinyanga lapha sekunikeza izinto ufike ulala. Ubosulele amabhreki ayathedelela. Wethi dwi usayithukisa usubuka lo ngavuki usethi hayi wena nalo othi hayi siyasuka impi njalo hani ukungalindi. Isabelo emvula ka16 sithi nikelinde isikhathi esincane na yona isikhathi esikezo lokushembe
Akupheli nje 2 hours sila inkonzweni. Uthi ke lokosazana yona umuyingane ngaphakathi hayi yona ngangikhala nalo nje. Uthi lonke beyinkosi ngangacabanga ngisho ukucabanga. Ngubona umunye unyaka ngithi ngiyangena ngaphakathi ngiyaphuma ngaphakathi ngoba uma kunomhlangano sasidla ngaphakathi mina nalo lona la hlale eduze lamaplawo ngasesibayeni. Kodwa mangikhumbula kahle ukuthi umoya wona wasuqala ungena kuye. Ngesathi kusenza kwaLeris. Ngesathi ebhasini wayegumula icathulo. Egudle ngangale uyilalele edokotweni. Ngena mangiphuma lapha ngihlangana naye kanti ngale ngayekishini ngiyofuna ukudla. Uma ngiyofuna ukudla lapha amakosazana phela yona into esenza ngaphakathi ubona sengathi hayi uye abanye abantu asuka ngasababona. Uma ufika ngifuna ukudla ndoda ukudla nale ngiyakubuka iqale kuba phansi phezulu phela umuntu umelusa athathwe njengomuntu ophilayo. Andikile-ke ngihambe. Uma ngithi esangweni nalo uthingo liza ngaphakathi. Ngithi mfana ukutholela ukudla ngithi hayi angitholanga bayidelela labantu. Uthi hayi ngithi ngifuna ukudonja ethi hayi asabe avela ngibambe ngengane. Sehle size ekishini. Yafika uthi ngilozalideli. Nimcela lo mfana ukudla na. Anazi ukuthi ngale ekweluseni yalapha. Amakosazana avela abhekane yaphuma sangizesele sobabili. Sethi ubaba uthi amakosazana hayi funa ngiye kubaba ngiyomtshela. Cha baba ngiyacela ungayi. Uthi hayi funa azi ukuthi okuqinile ukudla. Cha ngiyacela baba ungayi. So ngisho ukuthi uma inkosazana ibe nethando kusenza ngaphakathi ayisebenzi umsebenzi lo ofuna usheba hayi benabangani ngoba uma seyawuyona lapha ilimaza umndeni wonke wasekhaya athi uyakuzomela ukuthi ubaba kade umbangela uluselela ngalamalanga mina ngaluselela ngezulu unyazi imphilela ngithatha futhi ngo-2014 ngawo sebenza umsebenzi walo. La ngibuza ukuthi leyo ndoda lafika ngabona ebusuku. Iphoyisa balimisa ngiyantshela ukuthi hayi ngophela ngiye enkonzweni uyangilibazisa wenzani. Uma ungafuni ukholwa ngithi kodwa uyambona njalo mina ngiyakholwa wenzani awufuni ngani ukholwa wena. Ngaze ngabhala imoto ukuthi wenzani. Uma ngifike kule lapha bese ngiyipaka eshentini yayo inkosi. Ngoba ngithemeza ilizwi ngithi hayi uma sekufike ngizovele ngilale phakathi emotweni. Kathi cha bazongigibela ngaphandle kunezinto engizolala kuzo. Kanti leyo ngoba ngikhuluma into vele yayisuka la eGoli. Le moto iRanger enamthekeleni ubaba wayeletha yona emulweni lapha. Ngabona lebusuku. Sebamfonela bathi ayivuka naku sesidure ehleli siza lapha. Ngivuke bengena ubaba uthi ekhaba le moto. Laba abaseduze kwaba gijoza nje uthi baba susa le moto le. Hayi namsengiza la ngithi sengiyamdlula baba ngimise ngombe yapha. Baba ngisuka hayi ngisho ukuthi susa le moto. Yeah. Abantu bafuzisana. Abantu abasenza phakathi. Hayi. Yona into ehesi ngangalathi ifoni. Ngisho le ngubo le enomugqa kanje. Abana ndaba nathi.
bathi webo suka la ngithi hayi ngisho nale kuba awusayihloniphi le ngubo ngoba konke umbuku umdelele kodwa uma segqoka into kashembe ufuna wenze njani ufuna ubuyele ngezansi ngase ngibona ukuthi hayi ihlala siyasho ukholwa kwethu ngezulu ithumushozi bakhumbula abadala lo wayesinisa lo wayekhangela into ade umshumayeli eshaya ibhasi uthi shows awuyeThekwini yodengela abafana amabhloko khona umbakela usithole ngafika mina uqala ehleli wafika mngwe walusa inkomo salusa naye wamshiya futhi khona wahamba wayothenga amajini awu-2 ubebuye nawo amajini yabona inyanga ezulu yayijabulisa sesiyamizwa-ke uhlezi egaraji uthi gqoka nanga amabhuluku yabona ibhuluku elinde phela ngayakho ligqoka uguqile ngayo sithi hayi sukuyogqokela ngale egaraji uthi nyaphi nazelile gqokele khona la isawagqoka ngapha isaguqa uthi asukumani bhekani le sabheka bhekani lapha sabheka uthi ya ngoba ngibona nowagulisa ngala mabhuluku cha wayengaqondile amabhuluku wayesibethela la ekhaya ngisho singapayiza siyephi sophelela la ekhaya uyazi umhlazana ngiyekusebenza ngaphakathi ngo-88 ngaya isikhumbuzo sigcina kwenziwa ehombe sikababamkhulu ngiyafika lapha baba naku Robs uthi ufuna egoli ubaba wayesebenza evalisi eDriefontein eWitbank eMalahleni nami ufuna uyosebenza khona ngithi uthi naku Robs ufuna egoli yosebenza ingezondlela ithule nje ngamphenduli kwaze kwakathathu uthe ngokwesine wasibeli ngubani afuna ukubala egoli uzobhuka lo mbala hayi kodwa nami ngijwayela phela ngisagcwela amanzi la ekhaya ngithi hayi baba ngeke ngibhungu akulungile kwathi kosubusisi ngagibela itekisi ngawotha la eGoli ngathatha itekisi eWitbank ngathatha eWitbank ngaya eMalahleni ngolesihlanu kufuneka abantu abawu-90 asikuzuthi ngize ngikhulunyele kodwa le ndaba eshiwo inyanga ezulu iyangidla ubaba wayengena u-6 to 2 ndalo wayengashintshi ngiye ekuhlonipheni umzali izwi likamzali aliphikiswe uma sesiphuma emasephuma eyongena ngo-6 Msombuluko nami ngizophuma ngiyoqashwa ngani phela uma usuqashiwe ubhala yonke into wayibhozana phela uma uphela inyanga awusalindeli into omzali nawe usubona into encane ngithi-ke baba sesiqeda ukuthandaza ngithi babe ikhonto encane eshiwo inkosi mina ngezulu
uthi ubaba uMzala utheni ngithe angifuni ngizela ngoba ngizophunguka. Wathi lalela njengoba ngiphuma ngimsebenzeni nawe bonke amasakela uphindele eNatali. Kodwa ngimphikisa ubaba ngoba phela maseqashiwe nami ngizobe ibhoza ngizothola umbhedo wami nami futhi ngeke hlale ndawona. Ngabuya ngabona hayi ubaba ngaphikisa hayi ngabopha amasaka nami ngibele imoto ngehla igoli ngehla eThekwini. La ngeni ngiyaqhamuka nje ngaphakathi inyanga ezobele lahleka. Nyawo lapho nobulawa inkani wena. Nkosi yamakhosi. Sasisahamba seMozambique ngo-88 inyanga ezweni. Masifika lapha ngithatha umama uMzala. Ngithi baba nangu umama uMzala. Inyanga ezweni umama wayengagxothwa ngaleso sikhathi. Uthi umama hawu mkhokheli. Ngithathile ingane yakho ngeke uphinde uyithole. Hayi phela hayi lo Kristu phela hayi siyangani. Isithuba. Umama akazi nokuthi uthiwana akazi. Ngithi-ke uthi ubaba ungithathile angeke usamthola. Uthi umama cha awe udade wathi uzethu uluma noma tihi kamona na umbaba ulaba sekuthatha lenkulumo ngiyisa inyangeni ezweni. Uthi umama cha baba wena wakwethu sonke unokwenza noma yini enganeni yakho ngesikhathi osithandayo. Mavela wayahleka inyanga ezweni enhlalweni. So hayi ukuphaka kakhulu phela abantu bacina angaphaki kakhulu. Ngikhuluma ngashona ilanga ngikhuluma indaba zenyanga ezweni lezothiko lezonyazi. Kodwa into efuneka la ekhaya ukumele iqiniso. Singakhohlisani. Uyazi ngesanto ezobekwa uthiko lokuzoza athi inyanga ezulu ikubethela. Ithi ngisho uzobona ukuthi la mabhuluku wagugisa ngani. Cha wangaqondile wayisibethela la ekhaya. Uthiko lokusozana nalo ngo-95 July. Laphinda la ngibethela. Usagidele ezansi lapha. Nami sekade phela ngihambileke ngisemandeni. Uba ngithi nalo leza njengephika nje limbonile. Ngathi ngidoja ngabantu hayi lathi Robs. Lesa. Phela nje lakhipha nje isandla nje. Nami ngasikhipha. Oh, mfana usekhona abantu badlula ngapha nangapha. Ngithi baba ngisekhona. Uthi hayi ungayini. Ngithi baba ngiyangiyeka. Kodwa ngiyabonga kusisi. Ngithi amen. Kodwa kuthe ngo-September athi isitolelo ngoJuly. Kuthe ngo-September sathi seyikhotha mina ngezwe lapho seseyena lo abengimjwayela asinajwayeli. Ngoba thina esikhulekayo ukujwayela. Kube kumkhokeli ngiyamazi vele hayi. Ngihamba nje akawenzolana nathi. Ukhangele lapha ngomakhelwane. Umakhelwane, yazi mina izola mlalanga. Uyosifundisana. Kanti ngabe lutho ithi lokuzozana wona umuntu mokwaphambuka la ekhaya. Abantu sebokwenze njani? Bogiya ngaye. Kanti akufanele ugiye ngaye. Umuntu nomuntu nani unomthwalo wakhe. Mthazana ufika lolu suku lolu. Yoma phambi kwakho yonke le mthwalo le. Angeke uphendule umkokeli, angeke uphendule ingane yakho, uyiphendulela wena. So siyabonga uNkulunkulu akasipha amandla. Ushembe uNkulunkulu. Yona ushembe umoya ayi wona uthembe kakhulu. Futhi ukumsindise endaweni la ngibona khona ukuthi kathi cishe ngafa. Uthe nje ngo-2019 ingakeni iCovid. Ubaba ngayokwenza umsebenzi wokugcina lapha. Sengiyabuya ngisemandeni bona usuke emandeni uye eplane cishe 100 km. Kunesuzo namba ngayi
250 udizeli vele hayi uthola isigubhu nje 25 liter ungaye eThekwini ubuye. Ufika umfana lapha ukhuluma ngoShembe uthi uShembe uNkulunkulu singadlali ngaye. Ufika umfana lapha ekhaya uthi umfana ubani umnikazi wela moto laba engihlala nabo bathi hayi nangu umbhizi ngingasebenza. Ebese ngiya inkinga yini uthi hayi manje isonto ngomsombuluko ngizovuka ngepheni. Manje kade ngihamba endleleni manje ngibona imoto ngase ngithi hayi ngifuna uyongithathela igubu zami ekadizini. Oh diesel hayi mina uzokwenza njani? Hayi angazi uzokwenza naye uzonikeza u2. Uthi ho wasongibulala kangaka ngithi hayi athi wena umbuzayo. Asidami ngizonikeza vele ukuthi hayi ukunikeza isonto vele izogcwala ngihambe upopolopopo. Kanti idimoni hayi ebese ngitshela lapha ngithi mina madoda njengoba nikhuluma njena lo mfana nimbuza into wakhe uma engibulala ngale ingane zami zokufuna kunini kwaye bathi awusho wona isigelo siyaphicana. Hayi siphume ke sabe igibele nomunye yena lo mfana khanda yasente lo uzokwetha eduze siyaphi siyona lezi group lezi uzongikhokhela ngalesi sonto kusasa ngizoyokuhleli. Ebese yetha lo imoto ithi i-half tank imoto diesel i-half tank umuyithatha kumuntu uhamba umathanda sambe masifika la ufuna jike khona esidlulile bese ngihlela singene emobeni sithele emobeni phala bese sehla yona mama ngimile igubhu la enhleli igubhu kuyabonakala ukuthi angiyala uma ngiyabheka mina akubonakali ngisho usithi ngimoto ebhulule ngithi ngiyabheka i-private kunomgaqo phambili ohambayo yona uShembe singadlali ngegama likaShembe. Hayi afiki lutho ukuthi lo muntu ucabangayo kodwa ngoShembe womoya lo muntu vele wamphephela ukuthi ushone bangazanga. Ngithi ngiyabheka emuva ngizamboni uzomemeza angimazi negama lakhe. Umtshela ukuthi angiye emotweni nami ngiye emotweni ngene emotweni isipili enginaso ayisesabisi ngipile futhi ngijawule bese ngiyomcinga ngemoto uzokuthi akangiboni hambe la sengithi ngiyangena iteleni seqala manje sengiyaqhaqhazela ukuthi kathi cishe hafa ngoba ukuba umbulele laphana yawazi kutholakala masekushisa umoto. Kodwa ngoShembe akuzange kwenzeke lutho yikuthi uShembe asingadlali igama likaShembe. Isikasonyasi uShembe usebenza ngento eyodwa kusukela kwaBankulu kuze kwemanje futhi unyaze linamandla kakhulu ngani ngoba thwele wonke lamakhosi lawa amane. Amen. Siyabonga inkosi ifikela engima khona ngoba akufanele ngikhuluma kakhulu. Amen. uNkulunkulu akabusise izwi lakhe abusise ukugqabelana. Amen.